Sanibonani. Ngithemba ukuthi niyaphila abantu abamkhulu. Isizulu siyayisithi indlela yaziwa umhambi. Noma indlela yaziwa umhambi wayo. Ukusho ukuthi angeke indlela uthi uyayazi kodwa ungakase uyihambe. Ngeke kuyobe kuyiphutha lo uma ungathi indlela yena uyayazi kodwa ukwazi uhambe ngayo. So indlela yaziwa umuntu oyihambile. Lamazwi ngifuna ukubabhekisa kuphi ke? Especially la emoyeni edlozini masihamba indlela yedlozi, ungamphikisi umuntu oyihambile indlela yakhe waqeda ungayihambi wena. Uma ngabe kukhona umuntu ozokutshela ukuthi yena wahamba waya lapha entabeni, wathi mayifika entabeni wasefica inkanyama wayibona, ungamphikisi ngoba wazi noma ikhona noma ayikho. Uma ngabe kukhona umuntu ofike ekhuluma ehlala nawe phansi exoxele ngokuthwasa, exoxele ngokuliphuza liphalaza, ungamphikisi wena ngoba uzange uliphuza uliphalaza. Uma ngabe kukhona umuntu ofika kwezwe ukuxoxela ukuthi yena wamiselwa inkamba lapho bokidlozi lamsebenzi usebenza abantu akathwasile, ungamphikisi wena ngoba wena wathwasa. Into esihlupha ukuthi nasitshela ukuthi uma siqala sithatha istep thizeni la endleni kamoya sisuke bese sitshela ukuthi siyazi yonke into thina. Uma ngeke ngahamba ngaye emanzini mina ngathi mangifika emanzini idlozi lami lathi ngingangeni umzimba wonke emanzini, ngibe sengifuna ukuphikisa abantu abafike bengena umzimba wonke emanzini, ngibatshela ukuthi benza wrong. Ngenxa ukuthi mina lami idlozi lithe ngingangeni kanye ngalendlela, uyabona? So lamazwi athi indlela yaziwa umhambi, konke okwaziyo ukwazi ngoba ukuhambile mangabe uhambe ngempela. Nobani akwazi ukwazi ngoba naye uhambile. Ungamphikisi mayithi uhambe ngalendlela ngoba ifana ngeyakhe. Indlela zikamoya isoze zafana, indlela la idlozi na isoze zafana, ziyohlezi ihlukene. Isizathu ukuthi sinamadlozi angafani, sinamadlozi ahlukahlukene, sinamadlozi angafuni into efanayo. Kuba afuna into efanayo hleze ngabe sifaka amabhaya afanayo sonke. Manje awafuna into efanayo. Amadlozi leli dlozi lalo muntu lo lifuna ukwenzela into zalo lapha ngembuzi, ile dlozi lalo muntu elinye lifuna imbuzi emhlophe, elinye lifuna imbuzi ebra. Indlela yaziwa ngumhambi wayo. Ingakho kukuhle ixoxe umnyazi wayo. Ungayixoxi wena ukuthi nganobani wathosa kanje, awazi ukuthi wadibana nabo uphumzima. Ngoba uma ngabe uzokhuluma ngendlela komuntu umphikise, usukuphikisa nalomzima lo muntu asuka abhekana nabo mayihamba leyo ndlela. Wena mhlamba ubuthola ngomzima, mhlamba wena wadovuka ekseni udla ama cornflakes lapha ekhaya, idlozi lakho likuthandile, mhlamba lala ngakuse kuthwasela. Angisho ukuthi abathwasela libathandanga bese uthi wena abantu abathwasele banje, mhlambe yena uvadevuka ekseni ngo3 eshaya inkamba, bese wena uzomphikisa ukushaya inkamba uvuka ngo3. Ungamphikisi umuntu, uyabazi nomzima wokuvuka ngo3 eshaya inkamba. Uma ngabe idlozi lakho kade lithi iphuma ebusuku hamba uyohlala entabeni mhlambe ulale 3 days, lobo mzima baziwa nguwe. Akekho umuntu olelungelo lokuphikisa. Asiqapheleni ke lento bafethu, indlela yaziwa ngumhambi wayo, ayaziwa ngomunye umuntu. Manga sibambe lawo mazi siwazi, hleze nala idlozi nasezangomeni enyangeni kubathana kungaba khona ukuhloniphana ngoba sihloniphana sisodwa. You understand? Ufica inyanga ihlele emkhukhwini lapha, wena unemention unesitizi, awusazi izathu sokuthi ehlala emkhukhwini, nayo uyinyanga njengawe kodwa awusazi izathu sokuthi ehlala emkhukhwini. Musa wena ukuthi akayona inyanga ngoba uhlala emkhukhwini. Uyazi indlela yaziwa ngumhambi wayo, uyazi. Ungathi wena uma unezigubhu zokudonsa abantu yena mangena umuntu oyedwa ngosuku bese umblame uthi awuthasanga zona. No, uyazi into idlozi lakhe limupha lo imuphe kona then kuphelile. Wena uma unezigubhu qhubeka nezigubhu zakho usebenzise zona, ngeke siphikise. Okuhloko umhlobo engane zekhehle konke kukhanya.